maningi ama-sacrifices ayenzakalayo omele wa-sacrifice ngayo ngendlela abangakubamba ngayo. Njengokuthi mina umngani wami wasesikoleni wa-sacrifice nge-private party yakhe yokuthi indoda ezolala naye izongena kule nto. So kunalokho okuyisimanga kunakho konke, nami inkungu eyasuka sengikhulekele ukuthi hayibo kuza kanjani. Umngani wami wayengenayo i-private part at all, wayengenayo nje i-private part, but wasala ne-vagina kuphela ukuthi ekwazi ukulala nalawo madoda kuphela. Mina ngasacrifice ngesibeletho sami, angikwazi ngisho ukuthola ngisho abantwana ngoba mangithi ngiyazama ukubamba isibeletho sivele sisidede lo mntwana ngithole miscarriage, abantwana ngikhona ukubathola. Labo bantwana labo bakhula emkhathini, ibona indlela abangibamba ngayo manje namanje. Kuningi abantu basacrifice ngobuhle babo, ubone ukuthi hayibo more and more every day umuntu uba muhle. Hayi ngoba mhlawumbe kuyinto akayigcobisa emzimbeni, hayi ngoba mhlawumbe ugeza njalo. It's amandla la akawathola emkhathini akuwona amsizayo ukuthi ekwazi ukudoka abantu amdubayo. Lapha ama-shift beshintsha-ke ayindaba yokudlala ngangokuthi makwi-shift yami bengena omunye umuntu emzimbeni wami ngihambe kuyosebenza. I-shift yami mayisiphelile ngibuye emzimbeni wami sengikhathele. Ngangokuthi lowo muntu loyo mayingena emzimbeni wakhe mhlawumbe umuntu uyayibuza ukuthi emzimbeni wakhe kusala bani. Kungena omunye umuntu nakhona ongekho kwi-shift engene replace umzimba wakhe since yena replace owami. Kahle nje emkhathini into engayisho akukho ukuphumula kahle kahle. Kusetshenzwa 24/7 lapha, minute by minute kuyasetshenzwa ukuze nawe uzogena. Ngoba into esifunayo lapha imali, it's beauty, imizi, imoto, kuningi izinto esifunayo. Like in realistic yabona nje ngoba singabantu abasha into esifunayo njengamanje it's fashion nemali. Ukuhamba kwesikhathi mawusu upgradeile ngoba kuyafika lapho ekutheni kuba nama-meeting kuhlalwe phansi mawenze kahle ukuthi hayi ke namhlanje usebenzile-ke wakwenza lokhu, saphinde sakunika enye project wayenza, saphinde sakunika enye project sabona ukuthi cha uyayimisela. How about-ke manje sisifika kwi-project la ozongenela khona ekhaya? Yabona abakwethu kunzima-ke mawusungenela ekhaya ngoba laphana awunayo i-choice, bayakukhethela ukuthi thatha banike manje ukuze uzoceba. And into engayisho abantu abaningi baney'moto njengama-celebrities aphesheya, yabona ukuthi bacabanga kanjani, ba-rich, baney'moto, banemali besides joining Illuminati. But kunezinto kune-process omele uyihambe and kuze ufike lapho. Kuyafika ukuthi ekutheni njengamanje bulala ubaba wakho. Kahle kahle ngathi into yomkhathi cishe ifana nokuthwala kanje, ngoba bazothi bulala ubaba wakho. Emva kokuthi ubulala ubaba wakho, obvious ayikho into ozoyiswela emva kwalokho, u-reach impilo yakho yonke until wena ufuna ukushintsha umqondo ukuthi no yazini I give up. Kodwa akukho lula ukuthi I give up because ugcina usushona ngoba bayabona ukuthi no uyaba-expose-ke manje sebelahlekelwa i-client ngenxa yakho. Alright, esikoleni angifunda kuso njengoba ngisho ukuthi there was a very demonic school lesiya, isikole samadimoni lesiyana. Bekufika abafundisi bezosikhulekela ngangokuthi umfundisi bekakhuleka ekhuleke, yes kwenzeka umehluko, kodwa at the end of the day fana nokuthi bengadlala. Umfundisi besazi ngayizolo thina ukuthi kusasa uyeza noma singatshelwanga. Njengoba ngisho ukuthi emkhathini kune-TV ehlala ikhombisa ukuthi in the next 2 weeks, in the next month, in the next year kuzokwenzakalani. Ngikhumbula this one day esikoleni kufika umfundisi
wafika wazosikhulekela ekuseni. Sazile sihlangene ngo-12 ebusuku ukuthi kuzofika umfundisi esikoleni sethu. Kwahlanganwa kwaba namandla, kwahlanganelwa esikoleni kwaqiniswa isikole. Ngikutshela ukuthi umfundisi wafika wakhuleka sawa ngangokuthi umfundisi ngendlela ayi-powerful ngayo. Kodwa usuku lakhathi angeke kuze kuphele ngoba wavele washona ngaleso sikhathi engakafiki ngisho ukufika lapha ayekhona, ngesimo sokuthi inkosi ethi yabona ukuthi no, lo muntu lo uzosidibizela lento le ekade siyakhile kubantu bethu, so kunokuthi ephinde ebuye ngcono simbulale straight. Abafundisi besibalutha ngendlela elula ngangokuthi umfundisi ebefenseka kalula. Umfundisi umfense kube mnandi ngoba nayo nemizwa, umfense elibehleka yena ngijabuliswa ukuthi mhlawumpe hayi ngikhuluma nengane, ingane efuna ukusizakala. Kanti thina umqondo wethu awukho lapho, asikho nje sidalo lapho. Thina sikhuluma ukuthi no, akwehlela amandla la ungena amandla ethu abe yilento esiyifunayo, engabe yilento esingayifuni thina ngoba usiqedela amandla kahle kahle. Into esiyifunayo thina sifuna umcebo, sifuna nabantu la ukuze nje abantu bephile lento esiyifunayo. Phela ningakhohlwa ukuthi uSathane kwakuyingelosi kaNkulunkulu. Ayikho into akangayazi ngoNkulunkulu. Manje ayikho into enhle akayifunayo ebantwini. Kepha ufuna besokole, bethanda izinto, befele ngomnyama. So isikole sethu sahlaseleka ngangokuthi umfundisi wonke owayefika ezokhuleka wayewa. Ngangokuthi ingoba kukhona into eyabekwa ngomkhuleko wasemkhathini ukuthi umfundisi ozogxoba la ngisho kuthiwa enamandla amangakanani, kodwa ekuhambeni kwesikhathi makawe engabi namandla okubuya kuphinde kuzokhulekela lezo y'ngane lezo. Ayi kunzima bakwethu, angifuni uqamba amanga, kunzima. Mina ngokweyami impilo angifuni nje ukushona le nale, kunzima kangokuthi yebo izinto ngangiyithanda kodwa manje ngisengiyayisola ngoba angikhoni ngisho ukuthola abantwana. Nganikela ngesibeletho sami, yebo, noma nganikela ngobuhle, ubuhle babe kwaba but ekugcineni ngabona ukuthi no, yazini kuningi engikugayinayo. Awuthi nginikele, nganikela ngoba ngangiseyingane ngisajabuliswa nayizinto ey'ncane, imali kahle kahle. Ngalezo y'khathi nje ngangisajabuliswa imali, nganikela ngesibeletho sami. Kubuhlungu-ke manje because angikhoni ukuthola iy'ngane, noma kuthiwa ingane ngiyayithola ivele nje kube miscarriage ngendlela nje engingayibonanga. Ngithola ukuthi ngiyajabula ukuthi no, yazini ngaze ngabamba, but ekugcineni akwenzeki because ingane yami ikhule emkhathini okuzoba yinto ezongihlupha kwiminyaka ezayo futhi engazi ukuthi ngizoyishintsha kanjani. Abafundisi bakhulekile kaningi kaningi, kodwa iyona ndlela abangibamba ngayo. Iyiphi lesson le enike beniyopharetha nokwenza umsebenzi wenu le othi awusoze wayikhohlwa empilweni yakho? Yo, isini engasoze ngayikhohlwa empilo yami ila khona siyoginqa imoto emafihleni. Yo, asoze ngikhumbula kahle. Kwakuntambama kwakusehlobo. Kwakusehlobo ngiconnecta nabangani bami ngamakhodi ami nangifoni, sifonelana. Lo owayenamandla kakhulu wasitshela nje ngoba sasinegroup, wasitshela ukuthi no, yazini kukhona iteksi ezayo esizogena kuyo. Masingahlangana endaweni ethile singagena more. And that girl why powerful ngale ndlela le yokuthi nathi sasifisa ukufana naye. So we had a day sathi no, yazi akunankinga, wena sitshela ukuthi ngobani isikhathi. Ngikhumbula kahle ikhaya ngangingahlathekile ngiphithizela. Mina-ke ngangihlala eduze komgwaqo-ke, ngidamane ngiphume phandle. Lowo mgwaqo uma usekhaya wawubonakalayo vele. Wathi sangifonela-ke ngey'khathi zantambama-ke wathi umuntu uphuma phela
ucheck leyo moto isiseduze, awu-operate fast, awuthinta ama-codes akho mfethu, uginqa i-ring lapho, ukhipha upondo, akube fast lapho, uqondanisa nenyanga. Nangempela ngayenza lowo mgomo mfethu, ngiyakutshela ukuthi ngangihleli esitubhini sasekhaya ngiqeda kwenza zaginqika imoto, and yaginqika angikholwanga ngoba abantu babehlala eduze komgwaqo bakhala emva kwalokho ukuthi hawu yaze yaphela iteksi, baze baphela abantu. Ngazi kahle ukuthi ngi-involved kuleyo ngozi leyo. Safonelana, umngani wami wangifonela wathi mfethu yenzekile, kwamnandi kwanjeyana. Ngahamba ngayohlala esofeni ekhaya. The time kwayisikhathi enganyamalala ngaso ngaya emkhathini sifuna ukubheka ukuthi ngabe umsebenzi esawenza wawuhambe kahle yini. Njengoba ngikutshela ukuthi bajabula ngangokuthi saze sa-awardwa mfethu, sathengelwa ngisho amafoni. Ifoni esabuya nayo in real life, sanikezwa imali ku-award ukuthi naze nasenzele umsebenzi omuhle. Angisoze ngayikhohlwa leyo ngozi leyo empilweni yami, ukuhamba kwabantu abangenacala bengazi lutho ngenxa yethu. Mhlawumbe imali eningi owayithola khona beyimalini and beniyisebenzisa kanjani ukuyispenda le mali? Ikhona imali engayithola mina, ukuthi engaqala engakusho ukuthi imali ibivele kwesinye isikhathi ingaqhamuki njengabantu abathwele ukuthi nayi nje imali izoqhamuka. Beyiqhamuka nje mhlampe ukuthi uyiphiwe umuntu or something claimed, ukuze abantu benganaki ukuthi hawu lo mntwana lo at the age le angiyona uyithatha imali. So i-first experience yami yemali engayithola ngayiphatha esandleni was 20,000. 20,000 ngangihamba nomunye umngani wami owayezalwa umngani kama wami. Ngathola nje i-message phakathi nobusuku ngibuye emkhathini kuyosebenza, ngathola i-message yokuthi I've just received 20,000. I couldn't believe ukuthi kanjani manje, but ngathi no yazi saya Eastern Mall, ngathi ngamfonela futhi ngathi ubhizi ngani, wathi no angikho busy, any plans, ngathi how about sibambe Uber se-Eastern Mall, kunemali engenile la which I don't understand, bengisacela ukuthi sihambe soyi-check-a. Mangifika nangempela once I checked my balance it was 20,000 ngayisebenzisa-ke. At that time ngambuza ngathi ufuna ini, washo-ke because imali mele iphele at the same time. Ngambuza ngathi ufuna ini, wabala nami ngazi ngathenga. Ngiyakhumbula at that time kwakuyisikhathi sama-veins sangenayo since emamoli-ke eGoli-ke vele ama-malls ayaphuza ukuvala. Sathenga sadla ko-Panarottis, ngathenga ama-takeaways, kwamnandi kwanje. Sakhokhela ama-Uber, ngathenga enye ifoni, kwamnandi nje. So yabo, that life is kumnandi. Ngasho njalo ukuthi kumnandi if usobola, kumnandi if awuwazi ama-consequences awo ekugcineni, because you gain a lot ngomsebenzi wakho. Ngokusebenza kwakho ugaina kakhulu, uyagaina imali. So ukushintsha komzimba kulula-ke emkhathini ngoba umuntu inkosi yethu ubikunika i-skills ukuthi ushintshe umzimba sokuthi ukwazi u-attracta umuntu. So ake sithi uzalwe ungumuntu omigabi, so kunama-tactics mfethu, kunama-strategies inkosi kade ikunika wona ukuthi ukwazi ukuthi ume kahle. Mhlawumpe there are some molecules okade waphuza ukuze emhlabeni ukwazi ukuma kahle, ube nama-hips okwazi uku-attracta umuntu. Njengami nje mina kwakukhona ama-tactics ekade ngiwenza ukuthi ngikwazi ukulala amazinyo, lamazinyo la ala phambili, yabo la ala phambili, amazinyo ami mahle vele, kodwa la aphambili ama-canines ngiwenze abe sharp
ukuthi ngikwazi ukuluma abantu. So ngokwegaba bese ngi-upgrade kakhulu, ngifike nasekutheni ukuthi sengiphumele ekutheni ukuthi ngiginqe imoto ngenzani, but bese ngingena ekutheni sengiyi-vampire-ke manje. Ngikwazi ukuluma abantu ukuze ngikwazi ukuthola igazi, amandla ami ayekhuphuka ngegazi lomuntu. So kwaSathane kumnandi kubi futhi into engayisho ngalokho. Abantu abaningi they struggle a lot because ukuthi kakhulukazi laba abangene kulo mkhakha wokuba ama-vampire because bestrugglisha from ukugula, from HIV and AIDS, cancer, from abantu abayitholayo. Luckily-ke mina ngaba nenhlanhla ngoba angigulanga. But ngokomsebenzi wami ngendlela kade ngenza ngayo bekukuhle kakhulu, ngihlala nginconywa-ke, bengiwumancane nje okwenza kahle ngaze ngafika emkhakheni wokuba i-vampire-ke. La ngikwazi ngalolu amazinyo like njengokuthi uyaxubha yabo, engathi you go into a dentist nyana where they go and sharpen amazinyo akho, ukwazi ukuthi noma thu uyaluma abe more than sharp ukuthi ayangena enyameni yomuntu. Then igazi olitholayo ilona gazi elikwenza ukuthi ube more powerful. So mina ngashada-ke emkhathini, ngashada ngo-2016, ngashada ngo-2016 and inkosi yakhona, actually it wasn't like inkosi like king, but it was a prince yakhona emkhathini. Ngashada ayikho into ebingingenayo at all, yonke into nje ngaba nayo. Ngesimo sokuthi kwafika kwashona ubaba-ke, ubaba washona ngo-2014. Ubaba wami wadutshulwa-ke, so mayedutshulwa-ke bakhona-ke ukuthola amandla yabo, that inspiration yana, bathola ukuthola amandla, lelo gazi abalithola ngikwazi ukuqiniseka-ke. Then amandla ami akhuphuka ngaleyo ndlela leyo, ngagcina sengishada. Ayikho into kade nginayo emkhathini, nginey'ngane eziyinqwaba, nginomkhwenyana, nginomuzi, nginemali. Ayikho into engenayo, i-happiness yami nje yayikhona kahle kahle ngendlela nje okwakungikhona. Umshado wakhona ngikhumbula kahle la eNquthu, kwenzeke iy'bhengu, kwaduma izulu, kwaba neyiphepho because kwashada mina, kuhlangene ama-devil worshippers ngenxa yokushada kwami. So guys, akukho right, into engayisho akukho right, ngaphuma kanzima, impilo yami iphakathi nokufa nokuphila. Futhi hhayi nokuthi ngacisha ngashona, ngangokuthi ngelinye ilanga sahamba saya eGoli. Masifika eGoli nomngani wami sabona leli tende, phela siphuma emakhaya thina sizingane zasemakhaya phela, sayitshela ukuthi umshado-ke lo ngane ethende elikanga umshado impela lo, sizobuya ntambama sizofundela. Masifika hayibo isonto leli, guys ngiyakutshela lo mfundisi waye-powerful ngale ndlela leyo ukuthi wayekhuleka, sahlela emuva, wayekhuleka sasondela. Ukuhamba kwesikhathi nje umfundisi libe esikhulekela waze wawubamba umoya wami, wangikhulekela-ke. Ukungikhulekela kwakhe ngikutshela ukuthi emkhathini kwaba nempi leya ngempela, ukuthi abakwazi phela ukulahlekelwa umakoti, belahlekelwe i-princess, belahlekelwe yinto enkulu yabo ngenxa yento engekho. Nami ngazama ngathi nami angeke ngikwazi ukulahlekelwa umcebo ngaka ngenxa yokuthi kumele ngiyokhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu ungubani kahle kahle, uyini uNkulunkulu? So njalo bengihambe ngi-attenda, ngihambe ngesontweni, ngihambe lama-sessions okukhuleka ngoba bengifisa ukuthi mhlampe mangashintsha ngifana nabanye abantu ngaze kuzokwenzakalani. So this other day ngisahamba kwakunemvuselelo-ke vele,
Sahamba guys, sahamba saya enkonzweni kwakhonzwa kamnandi. Ngelinye ilanga lomfundisi waqhuba isibindi ngihamba nomngani wami-ke. Umngani wami wayengenalutho-ke, ngifisa ukumbamba kodwa wayengabambeki, wayevele ephunyuka ngithi ngiyambamba ngemali uyaphunyuka, ngimbambe ngefashion uyaphunyuka, akabambeki. Ayi saya-ke enkonzweni, umfundisi bese yangibiza yangikhulekela, ngitshela ukuthi kwahlangana izulu nomkhathi, walwa umkhathi ngeprincess yabo, walwa ngangokuthi kwaduma izulu mabethi bayaqala bayangithandazela, laduma izulu kwaba nombani, akwangenzeka lutho. Umfundisi waphelelwa ithemba, libebuza ukuthi eyabi le ngane le enamandla, ngishaya amadoda ehlangene ethi ayangibamba ngiwashaya. Hhayi ngoba amandla ayekini noma hhayi ukuthi ngangenza amabomu, it's because amandla omkhathi namandla okuthi ngiyini emkhathini kahle kahle. Kwathi ngesuku olulandelayo waphinde wangikhulekela umfundisi. Into eyayikhona ukuthi emkhathini ngivele nganginemali, nganginefoni, nganginamafoni angiki. Ifoni yokuqala ababengithengele yona-ke shuthi emkhathini ngangiphethe yona ngisenkonzweni. Sahamba-ke senkonzweni ngaleli langa leli elilandelayo ngiphethe yona le foni le. Shuthi emkhathini that day ngangingekho very right spiritually, ngangazange ngize ngikhona, ngangi-weak. Ngelanga lesibili-ke ngangiphethe ifoni yami-ke vele, ngoba ngangilindele ukuthi i-boyfriend yami izongifonela ngoba ngalelo langa vele yayingixine ngamakholi-ke vele. So ngangenzeka ukuthi uma ukuthi yangifonela ngikwazi ukufona ngiyishayashaye ngiyitshela ukuthi hhayi no yazini ngihleleni ngisekhaya, ngingafuni ukuthi yazi ishandisi le engihamba ngayo. Hhayi ngalelo langa-ke vele hhayi kanti ngizokhulekelwa-ke vele, kwathi kuqala isevisi vele, isevisi yayinto kwashunyayelwa kwaze waqeda-ke. Umfundisi-ke phela waba nesibindi wangifonela, wangibiza wathi woza la ntombazane, woza la. Hhayi nami ngiye ngokuzethemba ukuthi lwatha lo baba lo angeke nje zengenze lutho. Kanti kushuthi lo baba kahle kahle wayekhuleka yazi, ngangimthatha kancane kahle kahle wayekhuleka. Ayi lo baba lo wangibiza ngashona phambili, ama-protocol amangakanani, amadoda amangakanani, wangikhulekela-ke wangikhulekela into eyisikhathi ngaze ngaba out of senses mfethu. Ngathi uma ngi-out of senses ngaphuma emzimbeni wami ngayibukela ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Ngayibukela bayangikhulekela, labantu bayangikhulekela nje ngiyalwa yabo. Mina vele ngangafuni ukuya lesi sikhundleni kuso ukuthi ngiyeke ukuceba kanjalo nje. Hhayi kwasho ukuthi ngiphethe ifoni ngalelo langa, ngihamba nomngani wami bandla ungakholwa, awungekho nje kulezi zinto mina engizona yabo, okholelwa ekutheni ngizosizakala. So bathi bangikhulekela bangikhulekela ngalo lelo langa lelo. Bathatha ifoni yami yayine-password. Hhayi bathatha ifoni yami, luckily umngani wami mangingasakhumbuli kahle ngathi i-password yami ayayazi. Bayivula-ke le password because the only way ukuthi bekwazi ukuthi ngiphume kulezi zinto lezi ukuthi bekwazi ukuthi bedelete le ngoma le ka-Rihanna uDiamond, njengoba bengichazile ekuqaleni ukuthi ngangena ngayo. Futhi the only way ukuthi ngiphume ngayo ukuthi bedelete le ngoma ukuze ngizokwazi uku-exit-a nokukhansi. Hhayi nangempela umngani wami eyivule-ke ifoni. Mayivula ifoni eshona kuyona ingoma, efike eyidelete kanti akabuzanga elangeni. Wathi ethi uyayidelete yavele yaqhuma ingoma yadlala kakhulu. Lokuqala ngitshela ukuthi ingoma lapho isideletiwe, i-memory card isikhishiwe, ingoma yadlala ngendlela umkhathi unamandla ngakhona-ke, ungawuthathi kancane unamandla. Yadlala ingoma ngitshela ukuthi kwabuya amandla. Umfundisi wathi uyangikhulekela kwangathi uyadlala, amadoda ngangagqinisa kuyibukwana ethola idumu. Indoda nje ngingayiboni nokuthi yini ngiyikhulekela. Ngiyishaya ngamandla omkhathi, ngiyishaya ngempela nje kungabi indaba zolutho. Umngani wami wabethi uyayichofa ifoni ishe ingoma, wabathi uyayidelete lutho.
baze bakhuleka-ke noma mangifundisi bakhuleka baya deep through umkhuleka yaze yadictate ingoma kwangathi kwehla amandla. Kanti nenye ifoni yesibili futhi yayiseyintsha-ke leyo. Kwathi sebeqedile ukuyidilitha le ngoma-ke emva kwesikhathi eside cause bengasuye umuntu okhulekelwa 30 minutes but bengumuntu mhlawumbe okhulekelwa from 7 o'clock noma 8 o'clock until midnight. Ngikhulekelwa. Ngakhulekelwa le ngoma yaze yadilitheka emva kwesikhathi eside. Kanti ngisenefoni enye. Lapho umkhathi uyangibuza ukuthi senze njani? Uyaphuma noma uyaqhubeka? Lapho nama ngizazi ngiphakathi nendawo ukuthi ngithi njani ngiphume noma ngizazi. Lapho umkhathi wadinwa ngempela. Wadinwa wabona ngathi manje ngiyawudayisa. Kwathi ngaleli langa sihambile sibaningi nomngani wami nosisi wakhe nomngani kasisi sihambile saba trapped-ke kwenye nje i-trap-ke indoda kamngani kasisi wami-ke. Kwa-cost ukuthi mina nomngani kasisi wami sibaleke. The time sibaleka umkhathi vele awusangivikeleki because ngoba ngasangithembi ukuthi ngikuphi. Ngimi phakathi kwenkonzo noma ngimi phakathi kwabo. Kunalokho babona ukuthi kungcono bengiphuca ifoni yabo. Saze sabanjwa amaphara-ke kwayindlela-ke ngabanjwa ngayo ukuthi ngcono bengiphuca ifoni yabo. Kwangithatha unyaka wonke. Kwangithatha unyaka wonke ukuthi ngikhulekelwe ukuze ngibe right, ngibe umuntu o-right. Emva kwesikhathi esingaka ngingenile kulento yama-devil worshippers. Ngasokola-ke. Impilo ayifananga, azange zifane nakuqala cause bangiphuca wonke umcebo, bangiphuca imali, i-fashion yonke. Ngaze ngizama ukuqala impilo kabusha. Noma kwaba nzima-ke inkonzo engangihamba kwakuyi-God Never Fails GNF engaphansi kwamakunhlapho. Lapho abafundisi bazama ngothando lwabo bengisa eThekwini kuyinkonzo enkulu. Bazama nabo ukungikhulekela kodwa usizo ngalelo langa angizange ngithole. Akukho la ngathola ngakhona usizo. Ngaya ngisho kaShebe kulo ngikhumbula kahle uthisha omkhulu wethu esihambisa khona usizo angilitholanga. Ngaya e-GNF kwangithatha unyaka ukuthi bengikhulekele ngalithola usizo kodwa not fully. Ngaze ngaya kwenye inkonzo nje omunye ubaba nje owayi-spiritual father sami. Uyena-ke wagcina sengisiza-ke. Wangisiza wayelibe ngikhulekela usuku nosuku ngoba ngangilala khona. Ngagcina sengisizakala-ke. Engingakusho ukuthi guys emhlabeni izinto ku-rough yabo. Siphila ngokuthi kumele sibe nemali sikwazi uku-afford fashion. But yabona this Illuminati thing Satanistic devil worship thing inzima ibuhlungu futhi because ulahlekelwa yikho okuyikho ngento engekho. Uyalahlekelwa abazali, ihlobo, abangani ngenxa yokuthanda izinto kanti ekugcineni uzoyisola. Into engangicebisa ngayo ukuthi zamani ukukhuleka, uNkulunkulu ukhona noma ungakhuleka namhlanje impendulo yakho kodwa ingabuyi namhlanje, kodwa ekugcineni uNkulunkulu ifezo lakhe lingevinjwa. Ngoba izinto zaSathane namhlanje ungayakhuleka namhlanje zenzeke khona namhlanje kodwa ekugcineni kosuku kungukufa, kungusiphezo sakho. Baningi mina engibabonile ozakwethu sisebenzisana nabo beshona phambi kwami bezama ukulungisa impilo zabo kodwa ekugcineni kosuku uSathane wayebatrapha ngokubabulala. Mina ngibe nenhlanhla-ke ekugcineni kwakho konke ukuthi ngigcine ngiphila noma isibeleso sami ngingasasitholanga noma abantwana ngingasakhoni ukubathola ngimdala. Mina nendoda yami siyayidinga iy'ngane ngiyabamba kodwa angikwazi ukuthola iy'ngane. Into engangicebisa ngakho ukuthi ningajahi izinto ngoba ekugcineni kosuku nizoyisola.